Ukuphupha inyoka kwehlukene kaningi akufanani. Idlozi liyakhona ukuyigucula ukuba lizenze inyoka njengomuntu osihamba emhlabeni. Uvele kubona inyoka but licala sengathi ngabe kuphuma ivoice bese ubona sekuwumuntu omkhulu wakho or ubaba wakho. Inyoka kuyaba yisitha sakho. Kuthiwa umuntu umphuphe inyoka angayishaya ngaze ngayibulala usincobile isitha sakho. Akufanani, kwehlukene ukuphupha inyoka nje kwehlukene indlela ezahlukahlukene. So inyoka kuyaba isitha sakho umuntu ongazwani naye. Inyoka kuyaba idlozi lakho. Sometimes uliphuphe inyoka iza kuwe. Utsabhekele ukubona sekugucukile hayibo sengumkhulu. Bekhona inkulumo ayivezayo. Kunje. So inyoka isilwane okwazi ukuthi uvele ukuthi inyoka isitha so yekele kanjalo. Inyoka iyaba idlozi, iyaba isitha sakho futhi inyoka. And then bese uyabheka ukuthi le ndlela efika ngayo kuwe ifike indlela bani. Kube sekwenzakala ini bese ifikile kuwe kuphi ephusheni. That's why athi umuntu umphuphe inyoka. Iza ngathi ize ngolaka ngayishaya ngaze le nyoka ngayibulala futhi uyisitha sakho leso. Ngoba if lokhu idlozi bese kuyagucuka lapho ephupheni so bathi ubona mkhulu or ubona gogo. Akwathi omunye imphuphe inyoka eyi-1 efike inyoka ngathi ngisayibhekile lapha endlini sengiyagucuka sengumkhulu. Uhle umkhulu hawo iyabani le ndlu le. Uthi ke athi umuntu hayi iyaba bomncane. Bomncane ngibani? Umphathi wami osiphethe lapha kule nkonzo. Athi ke lo mkhulu hayi kuhle umtshele ukuthi phela angakhi kakhulu la, akhe kakhulu la azalwa khona ngoba yithi simnyama nje akhona kwakha lo muzi la. Ngincamule iphupho. Libe futhi for the second day iphupho. Seyibuya zithu inyoka imnyama neyelo. Athi lo muntu lepho sabuka le nyoka hayibo. So uma kuvela umkhulu nogogo. Athi ke lo mkhulu kulo gogo uyaphi wena? Athi lo gogo hayi ngizofakaza lo okusho la kulo mntwana ukuthi kuyiko. Inyoka idlozi lakho. Inyoka futhi iyisitha at the same time. UDlamini Nomthandazo uthi ngithanda kakhulu Inkosi imbusise, Inkosi ikhanyisele. Niyakhohlwa ethi kini abangasekho emhlabeni abasili demon akusoze baba idemon. Nedi engutholile ekhathini esiningi ngathi iBhayibheli masifunda sibhekisa phansi umuntu uyifunda lapha iBhayibheli imfavor ngakhona ekhathini esiningi. Umuntu ongasifunda isithembu uyifunda ngapha ixhaka isithembu. Inkinga lenkulu efike ibe khona. Lapho umuntu agxeka khona kakhulu akayifundi iBhayibheli lapho khona kukhuluma ngani khona ngokugxekana ukuthi masingagxekani singabekani amabala. Umuntu akabheke ezakhe inkinga alungise eyakhe indlela. Ngoba iBhayibheli ingagxekani. Is umuntu uyisangoma uyinyaka umthandazo umfundisi singagxekani. Mase ungasifuni vule iBhayibheli ekhuluma ngesithembu. Mase uqala ukugxeka vule iBhayibheli ethi singagxekani. Umuntu uyivula iBhayibheli lapho i-defender yena ngakhona. Kepha kusho njengamanje ukuthi doors are open, inyama ivuleke, Inkosi imbusise. Ngithanda kakhulu uDlamini Nomthandazo kuseMpumalanga. Online singahlola video call ka WhatsApp is 200. Sikhona iwasho siyayiposa. KwaDlamini Nomthandazo kuyaphilwa, Inkosi imbusise.